Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda uyakubingelela ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa kuba sikwazi ukuphinde sihlangane futhi namhlanje. Siyamthola ku-YouTube ngixolise kakhulu izolo bekunenkinga ongazange uyibone. Ugesi ungekho, kushisa kula ku-39 degrees centigrade. So bekushisa ngendlela emangalisayo. Namhlanje-ke siyambonga uNkulunkulu, lipholile, linamafu kodwa alini. Kupholile, ukuthi ukuphola kwethu la Richards Bay lisuke lishisa kodwa hayi ngoba ngendlela efanayo uma suke sibona inhlamvu yelanga. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. Siphezu kwamalungiselelo ngomgqibelo ngokugcinwa inkosi sise Mooi River. Ngithemba nitholile i-location. Akungabikho umuntu ozoya eMooi River engafonelanga inamba ezibhalwe kwiposta. Siyacela fonela inamba ezibhalwe kwiposta, usho ukuthi uyeza, ungabi surprise. Usho ukuthi uyeza, kuyosisiza sonke lokho. Ngesonto sise-Bergville ngokugcinwa inkosi, nakhona uma ukuthi uya eBergville yisho ukuthi uyeza, waziwe ukuthi uyeza. Siyambonga-ke uNkulunkulu, siyamdumisa. Sizoya-ke sizoguqa sikhuleke, simcele simnxuse uNkulunkulu abe kanye nathi kule nkonzo. uJesu Kristu uyinkosi. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho. Sibonga ukusithanda, sibonga ukusigcina nokusilondoloza, sibone lolu suku olusha. Baningi bebefisa ukulibona abalibonanga, abanye besebenza izethembiso, abanye benamaplani, kodwa thina usasigcinile. Konke kuhamba njengokwecebo lakho. Qhubeka-ke Nkosi wenza umsebenzi empilweni zethu. Siyasondela, siza kuwe, siyaguqa, siyakhothama ngoba wena uNkulunkulu wethu, siwumsebenzi wezandla zakho nezimvu zedlelo lakho. Thatha udumo ngomoya wakho ingcwele, moya ongcwele, siphathelele nkonzo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele ngendlela emangalisayo. Akekho njengaye, akekho fana naye. Siyaqhubeka-ke nesihloko sethu sithi prayer and faith, ukukhuleka nokukholwa. Asifundeke izwi lomgogodla Mark chapter 11 verse 24. Ngalokho ngithi kini konke enikukhulekelayo nenicelayo, kholwani ukuthi nikwamukele, niza kuba nakho. Siyambonga uNkulunkulu ngesethembiso sakhe, ngoba noma izethembiso zakhe ziziningi, ngaye zinguyebo futhi zingu-amen. Izwi lakho uyaligcina, izwi lakho uyalenza, izwi lakho uyalilinda ukuba likwenze lokho alithume khona. Ngakho-ke sikhonza uNkulunkulu oyisimangaliso, othembisa afeze. Hayi uNkulunkulu oqukulwayo, athathwa ayobekwa, unodoli, akakhulumi, unomlomo, akenzi lutho kodwa unezandla, akakwazi kuhamba, uney'nyawo. Bakithi, uNkulunkulu akasisize. Ngoba bakhona nabacabanga ukuthi abakhonzi onodoli kanti bakhonza bona. Asiyeke ukukhonza abantu. Asiyeke nje ukukhonza abantu, asikhonze inkosi yethu uJesu Kristu, siphathe imfihlakalo zikaNkulunkulu. Asiphathe nje imfihlakalo zikaNkulunkulu, sikhohlwe izinto eziningi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngevangeli anginikeza lona, ngiyambonga, ngiyamdumisa ngendlela emangalisayo. Kwangathi-ke uNkulunkulu angasisiza sihlale kuye. Usho njalo kuverse 24, ngalokho ngithi kini konke enikukhulekelayo nenicelayo, kholwani ukuthi nikwamukele, niza kuba nakho. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Ake siyobuka uJeremiah 29. Jeremiah 29 uverse 12. Ngithi uverse 12 no-13. Uthi, niyakungibiza niye ukukhuleka kimi, ngiyakunizwa. That is a promise.
niyakungibiza niye ukukhuleka kimi ngiyakunizwa. Asimbize uNkulunkulu bafowethu, asinayo enye ichance. Usithembisile ukuthi uzosizwa. Kuphela nje wena diliza udonga lolu lapha ku-Isaiah 59 verse 1 and 2, ngoba isandla sakhe asifinyeziwe ukusindisa, nendlebe yakhe ayinzima ukuzwa ububi bethu obusahlukanisa naye. Diliza kudonga mntaka baba, ngokuze uthi uma ukhuleka kuye uthi siyakumbiza sikhuleke kuye uyosizwa. Abese ku-verse 13, niyakungifuna ningifumane lapho ningifunisisa ngenhliziyo yenu yonke. Uyamfuna yena uNkulunkulu, ngomfuna uzomfumana. Kulezi insuku benginenhlanhla mhlambe baze baba u3 abantu ebenginama appointments nabo okuvuma izono, bekhuluma into ecishe ifane, bahlupheke ngendlela emangalisayo ngokuhlukana kwabo akufani nse, kodwa behlupheka. Omunye kwangehamba engena amabandla efuna uNkulunkulu, omunye ekhuleka athi Nkosi angineliseki, ukhonzwa ngalendlela yini. Isitori sabo sicishe sifana. Ngandlela thize uNkulunkulu usebafaka ekhalezo. Ngoba uNkulunkulu uyabazi abantu bakhe, bamfunile bengazi lutho ngekhalezo, kodwa kukhona lento eshodayo, befuna iqiniso, belifuna iqiniso ngenhliziyo yabo yonke. Bese kuba khona sebelitholile iqiniso badlale ngalo, kube khona sebekhona ekhalezo baphume, kube khona abakhona ekhalezo kodwa basabambelele kokudala. Yazi ngiyakutshela mina ngeke ngikhohlise. Mhlawumbe ufuna ke ngikutshele kanye nje ngibuye ngisuke lapho. Wohlolisisa umoya balapho okhona, ngoba udinga ukungena ebandleni likaKristu usekulomhlaba. Uma ungekho ebandleni likaKristu ukulomhlaba, ngeke ube kulo nakwelizayo. Angiphinde, udinga ukungena ebandleni leqiniso usekulomhlaba, ngoba uma ungekho ebandleni leqiniso ngeke uqhamuke usungena kulo elisekhaya ezulwini, ngeke uqhamuke usuhlwithwa kanye nebandla leqiniso kanti wena ubungekho ebandleni leqiniso. Ngeke kukusiza ukuhlala ebandleni olukhuthika ngepeni elibomvu, ngeke kukusiza ukuhlala ebandleni lokukhomba amaphutha, ngoba abaphathi bakho inkinga ilele lapho. Ubani uku-advisayo? Mahubo 1 verse 1, uqale kusiwe umuntu, no ngiyaxolisa, ubusise umuntu ongahambi ngeziluleko zabantu. Opposite yalapho uqale kusiwe umuntu ohamba ngeluleko zabantu. So uma wena usebandleni lakho uthika ngepeni elibomvu, ubona amaphutha, ngeke ukusiza ukuhlala lapho, ngoba kusho usebandleni elirong. Iqiniso lithi ke ngeke ungene ebandleni eliright ngoba usungale kwethuna, uhlulekile ukungena ebandleni eliright ngane nokwethuna. Ngoba uye phela lo muntu oku-advisayo, uye phela lo muntu onendlela ebheke eceleni oxoxa nawe. Hlala endaweni okholelwa kuyo ukuthi i-destination yabo neyakho iyafana, nonke nifuna ukuya ezulwini. Ngeke kukusiza ukuhlala ebandleni elimelene noJesu Kristu inkosi. Mhlawumbe ake ngimtshela amaqiniso namhlanje. Ibandla elimelene nokuthi uJesu Kristu inkosi ngeke kukusize. Kusulokhu ke nawe ngeke kukusize. Ake sibuke abaseKorinte bokuqala chapter 12 verse 3. Nokho ngakho ngiyanazisa ukuthi akukho umuntu okhuluma ngomoya kaNkulunkulu ongathi kathukwe uJesu. So uma umuntu emelene nokuthi uJesu Kristu inkosi akahlukene nokuthi uyamthuka. Lithi akekho umuntu onomoya kaNkulunkulu omelene, sengikhumsha ngokwami, omelene nokuthi uJesu Kristu inkosi onomoya kaNkulunkulu.
So ukuthi balwa nawe wena ngoba uthi uJesu Kristu inkosi uphawu lokuthi umoya ongcwele akekho lapho. Lithi lelizwe ngakho ngiyanazisa ukuthi akukho umuntu okhuluma ngomoya kaNkuluNkulu ongathi kathuke uJesu. Futhi akukho umuntu ongasho uJesu uyinkosi kuphela ngaye umoya ongcwele. So umuntu engakwazi ukuthatha uJesu Kristu inkosi ingoba kanaye umoya ongcwele. Akakwazi ukungasho ukuthi uJesu Kristu inkosi enomoya ongcwele. Angazi ngingenelani lesihleko futhi sengingenile ayingabisangiphazamisa. Siye lapha ku 1 John chapter 4. 1 John chapter 4 verse 1. Lithi izwi lenkosi, bathandekayo maningakholwa yibo bonke omoya. Kepha hlolana umoya ukuthi bakaNkuluNkulu yini ngokuba baningi abaprofeti bamanga abaphumele ezweni. Verse 2. Yazini umoya kaNkuluNkulu ngalokhu. Bonke omoya abavuma ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni bangabakaNkuluNkulu. Umuntu ophika ukuthi uJesu Kristu inkosi uphika ukuthi uJesu ufikile enyameni. So lo muntu akasiyo kaNkuluNkulu. Noma angahola elikhulu ibandla, noma angahola elincane, noma angahola elingakanani, uma engavumi ukuthi uJesu Kristu inkosi akanayo umoya ongcwele. Obviously ke abantu abanomoya ongcwele ngeke bahlale naye kulelo bandla, uzolwa nabo ngoba bayamshisa. So ke uphawu lokuthi do you really belong there? Ngempela kufanele ube lapho. Ngiyakubuza nje mina. Kodwa futhi is the same breath engikhuluma ngayo ngithi shine where you are usuphume ebandleni lakho. Impela nje ngihlale ngikusho lokho. Kodwa nje mase sikhuluma amaqiniso ngempela. Umuntu omelene nokuthi uJesu Kristu inkosi uhlole lowo moya ngoba selishilizwe lithi you can only say uJesu Kristu inkosi ngomoya ongcwele. Awukwazi ukusho ungenayo umoya ongcwele. Siqhubeke. Yazini umoya kaNkuluNkulu ngalokhu ukuthi omoya abavuma ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni bangabakaNkuluNkulu. Verse 3. Lo moya ongamvuma uJesu akasiyo kaNkuluNkulu. Lo ungomphiki uKristu enziwe ngayo ukuthi uyeza nakalokhu usefikile ezweni. Awusefikile umphiki uKristu. So abantu uma bengafuni uJesu Kristu inkosi, inkinga yabo ukuthi abafuna ukuphumela obala, bayamphika uJesu ukuthi uyinkosi, bangabaphika uKristu. Ngelanga kuyafuna ngintshele nje iqiniso. Ngoba phela manje ngiyazi ngidume ukuthi ngithi shine where you are, but at the end of the day, will it help you to shine where you are? Kuzokusayina ezulwini to shine where you are. Sebezamile abanye to shine where they are, but abamukeleki benziwa ama laughing stock, bayahlekwa bayabhuqwa, but bahlezi uhlaleleni ngempela. Ulimala usuku nosuku. Uhlaleleni ngiyakubuza nje. Angisho udoze entabeni. No. Angisho udoza ngapha. Maningi amabandla akhona ngakuwe akhonza uJesu ngeqiniso. Mbani niyohlala kuwona niwagcwalise. Mina ngikutshela nje ukuthi umuntu omelene nokuthi uJesu Kristu inkosi umphiki uKristu. And ngiyaphinda ngiyasho, umuntu omelene nokuthi uJesu Kristu inkosi makaqalekiswe. Hayi makaqalekiswe lo muntu. Makaqalekiswe omelene nokuthi uJesu Kristu inkosi. And as I speak uyaqalekiswa ngenxa yegunya engilinikezwe kuMathewu 16:19 noMathewu 18:18 ukuthi noma yini engibophe emhlabeni iyaboshwa ezulwini, noma yini engikhulula emhlabeni iyakhululwa ezulwini. So bonke abamelene noJesu Kristu inkosi bayaqalekiswa njengamanje. Mabaphenduke before isiqalekiso sisebenze. Mina ngishabalwa nabo abathi uJesu Kristu inkosi. Uma ungawusho ungenalwazi usholane, you are fine. Kodwa ngizokutshela ke mina manje ukuze ungabusaba fine. Mawuthi uJesu Kristu inkosi ufunda kwabaseFilip chapter 2 verse 11. Lithi zonke izilimi zivume zithi uJesu Kristu inkosi. Verse 10. Amadola ayaguqa ezulwini ngaleli gama.
ayaguqa emhlabeni ngaleli gama, ayaguqa ngaphansi komhlaba ngaleli gama uJesu Kristu inkosi. So ngabe amagama nesifo esikuphethe ngabe kudala siguqile ukuba uyasho ukuthi uJesu Kristu inkosi. Abesethi amaRoma 10 verse 9, uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi uyasindiswa. So each time ukuthi uJesu Kristu inkosi, you are being saved, uyasindiswa. So ke wena uthanda ukuhlala usindiswa, ayibungabheki isitho siyakukhokhobela basobo, uzofa wonile ungashongo ukuthi uJesu Kristu inkosi wasindiswa uyosha esihogweni, ngoba wena umelene negama elithi uJesu Kristu inkosi. Abanye babo bathi siyofa silanda, uyofa uyilanda ukuthini mawuthi uJesu Kristu inkosi, ngoba uyofa kahle uthula uthi du. Yibo laba bathi uJesu abanye phakathi wena bayokuza ukufa nempela. Siyambonga uNkulunkulu ngevangeli asinikeze lona. So ke bafowethu, qaphela ukuthi ukuphi. Kodwa mina ngiyakukhuza ungayilandeli isiqalekiso sokugxeka umfundisi, kanti wena usukhulile unecathulo usufaka usayizi omkhulu kunebandla. Phuma nje kahle ngokuthula noxolo, uvalelise uhambe, ungazuqala umoya omubi wokuhleba. Mhlawumbe usuqalile vele, mhlawumbe vele ikho umubi ukhuluma kabi wena ngumfundisi, uyamgxeka ngoba kunolwazi oluthile osulutholile ekhaya lezo. Isono leso, umsugxeka incika kaNkulunkulu. Approach uyitshele, ningazwani-ke bese uyaphuma ukuthi angimtshelile kodwa sengiyahamba, ngoba uJesu wakubeka kwacaca. John 7:38 wathi okholwa njengokusho kwembhalo, eswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. So la mfula yamanzi aphilayo igobhoza ngoba sikholwa njengokusho kombhalo. So uma umbhalo uthi masivume ukuthi uJesu Kristu inkosi, senza umbhalo thina. So mabelwa nathi senza umbhalo, siyabadabukela ngoba balwa nenkosi uJesu uqobo, balwa nomoya ongcwele, balwa noNkulunkulu Baba. uJesu Kristu inkosi, ayake nisho nginizwa mina, uJesu Kristu inkosi. Asiphinde futhi, uJesu Kristu inkosi. Asisho kokugcina, uJesu Kristu inkosi, ususindisiwe. Ngabusona, ngaphindela emuva. Siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu. Ngakho ke qaphela nomoya. Umuntu akakwazi ukuthi athi uJesu Kristu inkosi engenayo umoya ongcwele. Kuthiwa sikusho lokho ngomoya ongcwele. Yingakho sikhafula umlilo nje. Akekho umuntu onomoya kaNkulunkulu ongathi uJesu makathukwe. Akekho nomoya kaNkulunkulu ongaphika ukuthi uJesu inkosi. Ngakho ke uJesu Kristu uyinkosi. Qaphelani ke, baningi omoya bamanga, abaprofeti bamanga baphumela ezweni, kodwa umoya ovumayo ukuthi uJesu ufikile enyameni ungokaNkulunkulu. Kodwa umoya ongakuvumi lokho ungomoya womphiko uKristu enezwa ngayo ukuthi uyeza, lithi izwi nakalokhu usefikile. Siyambonga-ke nje uNkulunkulu wethu kakhulu kakhulu. Besibuka lapho uJeremiya la esho khona, mhlawumbe siqala kuvesi 11 Jeremiah 29, ngokuba ngiyazi mina imicabango engiyicabangayo ngani, usho uJehova. Uyacabanga ngathi uNkulunkulu, uyaplana ngathi uNkulunkulu, uthi imicabango yokuthula kungeyobubi, ukuba nginike isikhathi esizayo nethemba. Cabanga ukuthula, peace, ube nokuthula enhlizweni yakho, wethembe ukuthi uNkulunkulu ukuthembisile ngesikhathi esizayo, ngakho bamba ithemba. Abesethi-ke niyakungibiza, nikhuleka kimi, ngiyakunizwa. That is guaranteed. Masikhuleka uyasizwa. Mayesizwe uyasiphendula. Athi verse 12, niyakungifuna ningifumane lapho ningifunisisa ngenhliziyo yenu yonke. Niyakungifuna ningifumane. Ake simfuneni senokutholwa, simbize seseduze. Omuba ashiya indlela yakhe embi nemicabango emibi ishiye, sibambe nakho ukusho kwakhe. Siyakumfuna, masimfuna ngenhliziyo yethu yonke siyakumthola. Siyakumbiza sikhuleke kuye bese eyasiphendula. Unemicabango emihle ngathi, unekusasa elihle nathi,
usinika ukuthula nethemba ngekusasa lalona loyo. Ubungemkhonze lo nkulunkulu, ubungezinikele kuye. Uthi come rain or darkness or whatever, angisuke mina kuNkulunkulu. Athi umpostoli Paul, nakufa nazingelosi nakuhlupheka nanoma yini akukho kuzongihlonisa nothando likaNkulunkulu. Bese ngecula iculo elifanayo nelikaPaul. Ekujuleni kwenhliziyo yakho usho uthi ngisho indoda yami uqobo ngeke ingihlukanise nothando likaNkulunkulu. Ngisho unkosikazi wami uqobo ngeke angihlukanise nothando likaNkulunkulu. Wahluleka kaJobe, wathi thuka uNkulunkulu ufe, usabambelele kulokhu kulunga kwakho. Wathi uJobe ukhulumisa kowesifazane oyisiwula. Sokwamukela okuhle kodwa yini kuNkulunkulu singamukeli nokubi na? Lithi izwi lenkosi uJobe akonanga kukho konke lokho. Hayi asifuze nansi indoda uJobe eyayilungile ingcwele phambi kaNkulunkulu. Sihambe ngobungcwele. Uyakuthanda wakufela esiphambanweni. Uyangithanda. Ngisanda ukusho ke mina. Hayi bengazi ngithandwa kanje ezulwini. Ngiyathandwa ezulwini mina ngiyakutshela ngifihlele. Ngijabula hey uNkulunkulu usandongwe. Kanti ungithanda kangaka. Ngingabanjwa yini kungamthandi? Hey uyangithanda uNkulunkulu. Ngifuna ukukuhlebela siyahleba manje. Uyakuthanda uNkulunkulu. Yezwa? Hey uyakuthanda uNkulunkulu ungamphoqi. Ngiyakucela ungamphoqi. Ngamphoqi ngokuthanda abantu besilisa kungafanele. Thanda umkhwenyana wakho. Ungamphoqi ngokuthanda abantu besifazane. Ungamphoqi ngokuthanda isono. Mthanda uNkulunkulu. Zinikele kuye. uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu osithandayo. Wathuma indodana yakhe yadela konke ezulwini, yazofa ngenxa yezono zami nangenxa yezono zakho. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu, siyamdumisa. Olesine namhlanje. Njengoba kungolesine bafowethu, azoma onke ama-messages ayagcina namhlanje soze siwathole ngomsombuluko. Asithumele ngisho ama-report ngesonto ngoba vele ngizobe ngisemgwaqeni. Konke soze sikuthole ngomsombuluko. Siyagcina namhlanje. Siyagcina namhlanje ukuthumela, ngiyacela. Kumanje asengapheka 100 ama-messages. Ngenxa ngeke ngaphazanyiswa na uhamba kagesi izolo. Nakuthanga futhi wakade uhambile. So ke namhlanje awuzange uhambe kanti kupholileke futhi. Akusho lutho-ke. Sibhekana nezimo ngendlela ezingafani. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akubiyele. Ngikuhlebelile, ufuna ngiphinde ngihlebe, uyayithanda indaba, ngiyakuhlebela. uNkulunkulu ave kuthanda. uNkulunkulu Baba uyakuthanda, wanikela ngendodana yakhe ngenxa yakho. Inkosi uJesu ave kuthanda, yafa esiphambanweni ngoba ikuthanda. Umoya oNgcwele ave kuthanda. Inkinga yakho nje ukuthi uyamdabukisa athambe yokhuleka ungakhuleki, akuthumele into ongayenzi, kodwa uyakuthanda umoya oNgcwele. Mina bayangithanda ikhabhinethi yezulu, ngiyakwazi lokho. Ingakho ngibe ngalala ebusuku. Hey mangaxoxa ngiyakuhlebela. Yazi ukuthi ngilale emva ka3 namhlanje. Emva ka3 silokhu ngiyidonsile ngithi ngiphungula lama messages. Asemane ngivele eqele futhi ka100. Hayike uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akugcine. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ake siguqe sikhuleke. Simbonga uNkulunkulu wethu. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyabonga ngothando sithande ngalo, siyabonga ngezwi lakho lanamhlanje sinkwa semihla ngemihla usipha sona. Uyasondla uNkulunkulu wethu ngezwi, singayapi masisuka kuwe ngoba wonke amazwi okuphila akuwena. Busisa labo Nkosi abasanda ukungena, bangaphumi bangahambi. Kodwa ke ngeke sibaphoqe, ufuna ukuhamba kahambe uyophaphama kwelizayo ayisole esengena ekhaya lezwi waphuma. Kodwa ke ngeke sisho lutho, siya-understanda Nkosi nokuthi bakhona badalelwe ukuphila okuphakade. Izwi lakho liyakucacisa lokho. Busisa-ke kube yilo naloyo lalele lenkonzo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen.
Ngiphinde ngigcizelele kubantu abangangizwanga kahle, shine where you are. Shine where you are. Musuphuma ushiye ibandla lakho. Zama ukulungisa. Zama imizamo uNkulunkulu akupha yona. Mawuhluleka ke akukho esingakwenza. Kodwa hamba uzamile. Ngakho ke shine where you are. Bawuze bande abalelise, ngithanda nonke emakhaya. uJesu Kristu inkosi.